ayikho imali okwanginika yona wena ayikho imali owake wanginika yona njoba ngichaza kwimanje ngiyayisebenzela mina mana ke sisho ukuthi uyahlanye usandile ayikho lento ekhulumayo angazani namali yakhe mina ayikho nje imali anginika yona lo ngiyayisebenzela mina nginemali zami angazi ukhuluma yaphi imali kwakona nje ngathi mina ngidla imali yamafa mina imali sisi uyazi bona ukuthi usakhumbula ukuthi washiya ingane emakhaya hayi ngiyahlolelwa ke yebo sisi usayikhumbula kona yona isinga ingane kangakanani ibuza kwaleyo nto kuba ubaba ingane kanti yazi mina ndiyakwazi ukukhulisa ingane kodwa ingane nginayo ingane unengane wena yebo mama nginayo ingane ngane hayi ngathi nginingi kakhulu usingifihlela bona ke manje sazobuye sixoxe nini isipha sinye isikhathi sokuxoxa kodlula lezi ukuthi lengane nanengane uma ngani sisi uma ngani na ukwazi usho njalo uthi ngimancane ngani sakhuluma nokubala usayazwe igama layo ukuthi uba ingane soyibona ingane igama layo salazi ukuthi uba isengane nakhe usalibala hey hayi bandla uba nyabona lapho into lingayo landini hayi ngikhumbula ukuthi ikhona igama layo ubani igama layo manje yasuke yaqanjwa noma wayo hayi shothi nezama ukuzayikhohlwa hayi iyonto yenzayo phela leyo bengayakhohlwa ingane ekhohlwa ayizizakhe ekhohlwa uthi unoma unobhuti unosise ekhaya hayi bandla shema ngiyazikele sanibonani njani igama lami ngusiphume wakwamkhize ngibhalele la ku-Union TV ngifuna ukufunisa ubhuti wami ohamba ngo-2017 ekhaya into eyenzakalayo ukuze ubhuti ahambe ekhaya ubaba washona kanti imali uzibhalise ngobhuti ekuzibhaliseni kwakhe ngobhuti sihambe ke simane soyilungisa leyo nto ezozimali lezo zalunga kanti shuthi zingene ebusuku lezo mali lezo engeneni kwazo ekseni ubhuti wathi nje khona into ilungisa etown wangasho ba yena uyahamba ekhaya wathatha imoto kababa wayishile wahamba nayo kala ushiye uma emazi ukuthi yakugula le mali izophuma iphumela ukuthi sihambisa uma ezibhedlela ukuze athola usizo ayikho enye imali esiyithembileyo sithembe le mali le ehambe noSandile mase kulandeleka ukuthi ubhuti uhambile kwasho ukuthi nemali vele biseyingenile imali uhambe nayo mase ngilandelela istory semali kwasho ukuthi ubhuti imali uhambe nayo asimani noba ushonephi animani noba wayaphi apho ekhaya ushiya ingane unengane lo muntu apho abantu bakubo kwengane yakhe bayithatha ingane bayiletha la ekhaya kuthe kusenjalo ke uma isagula kanjalo washona wathola ukuthi uyashona ngoba usizo kalitholi anginamali okumsa ezibhedlela mina imali bengiyithembile leyame nobhuti Sandile ubhuti Sandile ke dizama ukuthi ngiyamfuna ku social media angimtholi indawo kade ngangimfuna angimtholi indawo kodwa ke ngokungibhalelela ku-Union TV ukuthi ngicela ngifunise yena lo muntu unengane mina ngayeka isikole ngesimanga sokuthi ngikhulise ingane yakhe noma ngala ushonile kufanele ngikhulise nengane zasekhaya angazi kokumele ngenze kanjani kodwa ke sendukulenda endukuyo ngicela ufuniswa yena mhlawumbe ngamthola right ngifuna ukwazi nokuthi uyaphila na yena la khona noba uhamba nalo mali leyo walimala nala yekhona angimani nobuphi kodwa into endidinga ukuthi ngimthole sikhulumisane mhlawumbe singathi masikhulumisana siphume nento ephusile ukuthi senza kanjani because nasekhaya akho nje itheni sashiwa no one room akwakhiwanga ekhaya mali sasosa ngawuma isibhedlele sakhe ngayo inenkinga nje ngibhekene nayo ngingedwa because yimi nomdala nasebantwaneni basekhaya ngoba ubhuti wahamba ayikho bafethu into ebuhlungu njenganalo udaba la namhlanje udaba la namhlanje inkanankana bafethu uyabona lento ibhlungu ngoba uma umzali uzela ingane usuke uzitshela ukuthi ingane zakho izona ozothi masuhambile emhlabeni zibhekelele izinto zakho zibhekelele kodwa yonke into yakho kubhlungu ke uma ngabe uzoba nengane ezofana noSandile uSandile ngokuchaza kukaSiphumeni usesinikeza isithombe sokuthi umuntu ongenendaba nomndeni wakhe ongenendaba nengane zakwabo namhlanje ke bafethu njengoba uSiphumeni somzwile echaza udaba siyoqondela ngqo noSandile sifisa ukuzwa kuyena ukuthi ingane zakwabo uyayithandela yini ukuthi zibe nekusasa eli-right uyafisa inomuzwa wababo wakhe uvuke ngelinye ilanga ngoba ungathola ukuthi wenza lento ukuthi ahambe nemali ngalendlela ebuhlungu kanje echazwa ingane ungathola ukuthi vele umuntu ongenendaba nomndeni wakhe umuntu futhi ongenendaba even wayiyena nekusasa lakhe
shuthi uyafana nomuntu onomhobholo onomona ozicabangela yena yedwa uyafana nje nomuntu ozicabangela yena yedwa lento ayenzile ibizwa ngomhobholo kodwa ke namhlanje ake sihambe siye kuyena njengoba sisendleleni sinqamule ihlukile-ke introduction yami namhlanje uhlelo ngifaka ngendlela ehlukile sihamba sekuyena uSandile sifuna ukuyizwela thina ukuthi kodwa-ke yena-ke into yakhe ithini uma ebuka ingane kwabo usanawo unembeza usacabanga yini ukubuyela ekhaya ngelinye ilanga yimena phela la khona madekiso ngisho khona ngithi madoda amalandelane no yimuyi idatha lakho ifoni yakho embhedeni wakho noma ngabe lo mbhedo kuwe unjani kodwa ngoba idatha unalo lokubuka umalandela ingakho ngithi mina ngiyathanda ekhaya uyabona yonke indawo la kufinyelela khona le video ngiyamthanda umalandela ke lo phambi kwenu amalandelane no ngiyamthanda bafethu so lokho esikhona nje sibambile ni subscribe bafethu ku channel ni comment ni like ake ngithi nje yimuwe idatha lakho thango ubani lobhuti enkhuluma ngayo yasenifana nemakhamera nje impela uSandile wamkhize ya uSandile wamkhize sisesifunayo siyazi ukuthi uhlala lapha sisi useswakhe lo esihamba naye ungaze mhlawumbe uyitshela ukuthi umuntu kanjani ngoba nama ngakwazi ukuthi wasifica wena kanjani singamthola kodwa khona impela hey bo uthi uswayini amakhamera uthi uswamakhamera ayibo beningeke mhlawumbe nikwazi ukuthi nikhulume nje kuqala before amakhamera hayi no sisangithi njengoba sinyoni TV yona indlela esenza ngayo ya ubani lobhuti enkhuluma ngayo yasenifana nemakhamera nje impela uSandile wamkhize ya uSandile wamkhize sisesifunayo siyazi ukuthi uhlala lapha sisi useswakhe lo esihamba naye ungaze mhlawumbe uyitshela ukuthi umuntu kanjani ngoba nama ngakwazi ukuthi wasifica wena kanjani singamthola kodwa khona impela hey bo uthi uswayini amakhamera uthi uswamakhamera ayibo beningeke mhlawumbe nikwazi ukuthi nikhulume nje kuqala before amakhamera hayi no sisangithi njengoba sinyoni TV yona indlela esenza ngayo le so sesihambizwe lide kakhulu mfethu sumudinga sicela usifake ngaphakathi ngene Sandile ayibo mawuzizindulisa nanti abacela wena singahlala phansi Yebo, ngahlala phansi. awona uSandile wafika Yebo, ngempela. hayi igama lami ngumalandela Eh, so kwenye TV njengoba sishutha nje abafethu labe esisebenzisana nabo umsebenzi wethu hawu, dadewethu, yebo bhuti unjani? yaphela unjani Ngikona, ngisazana dadewethu. wabhunga washona athi kade sasokufuna Angisahambeki dadewethu. yini Inkinga. uyazi ukuthi unjani kwawena Inkinga ngala nangala, inkinga. angisakwazi nokuba ngibhuti wami noma yini mina ngisakuboni kahle Nangu uma ngihlala naye la, yena umama wami ngihlala naye ekhaya. imake manje dadewethu chaza ukuthini Usisi wami. Usisi wami. abazi-ke lokho Mina ukuthi nginabo ngijwayele ukuthi nje ngiqambe lama ngithanda labo abantu bodadewethu anibakhona nangu nje. okay Sandile usisi wakho right Yeah. siphume uyena ngithi uSandile uyena uSandile lo kodwa uyazifaka message Hayi kuyenzeka. okay ake sihlale phasi sengathi kuningi impela khona umsebenzi ake sihlale phasi noma uhlale noma ungahlala la awusondele Sandile uthi indaba ufuna uvele nami uvele kahle bafethu kunzima konje usesami uba igama lakhe ngizoyethu umama wakwakhe konje uba igama usibahle mina usubahle yebo usube nesikhathi esingakanani noSandile sesikalile nje impela mhlawumbe isikhathi esingakanani uma ungaqalekisi maybe 3 years okay Yeah. 3 years yebo alright ya Sandile Yebo. manake Sandile yo awukhulume naye siphume nangu ubhuti wakho bhuti
Sagcina ngomhla wokuthi ulungisa izinto etown ngemali. Kwenzakalani? Wasuka ekhawuthi eThekwini. Okohambe ngoku asikazi siphinde siubone. Yebo sisibona kwahamba yebo sisibona kwahamba kanjalo kodwa abe sengiphelele endleleni. Singase singahamba nje endleleni nami singasazi ukuthi kwenzakalani ngami. Yini ongayazi futhi ngoba uma wamshumba ukuthi yagula. Nami ngase sengike enkingeni nami sengididekile nje. Imali ayishonisaphi? Okay, siphume la sibathatha ukufuna samsana kulento. Ngiyalile ungixolele ngiyaliba igama lakho uthe ubani? Usibahle. Sibahle kulotlezo osuhlalile noSandile. Uma ngabe ubuka isimo sakhe. Okay, ake sikushiye kwesimo seze simoyeni. La uSandile njoba sila usisi wakhe lo. Abakamkhize, right? Usisi wakhe lo. Into eyenzakalayo la uSandile kuthiwa wabhumuka wahamba kubo 2017. Ihamba nemali yababwabo yayiphuma emsebenzini. Into esilethela kufanele kulanda uSandile abuyele kubo phinde kutholakala imali ahamba nayo. Sandile, iphi imali? Imali yenza njani? Imali yaphela. Yaphela imali. Ngingabuza nomama enye ngayithatha ngayinikeza yona. Ngibuzwani mina? Imali. Yini ngibuzwani? Iphi imali ke makoti? Angazani namani mina. Angazani namanje. Njengoba umbona nje akasebenzi uhleli la mina osebenzayo ngiyamondla. Ngiyamqokisa. Angazi ukukhuluma ngayiphi imali. Yiphi imali ukhuluma ngayo Sandile? Hayi. Ile yamali leyana yakhumbula mntakwethu mhlazana usho ukuthi uyakha lapha yana. Angithi ngaleso sikhathi ngase ngikunikile imali. Wena uthi uyakha lapha yana. Yena ungakhuleleshe ngiyacela nje. Ngalinge ungisanganise. Khomali yakhe ngayithatha mina. Yayisebenzela inemali zami futhi. Ayikho nje imali yakhe ngayithatha mina. WeSandile wathatha imali yakini wayinikeza usisi ngoba uthi akakho noma uyakha kubo yithini uthini? Hayi shoot manje lesihlala khona njengoba la sihlala khona la azi ngawuthenga lo muzi lo athenga wona lo muzi ngawuthenga ngithi 100,000 ngase enye imali ngase ngayithatha ke ngayibuyisela ngapha ngekuyena ukuthi akangibambele njengomuntu ayikho imali okwanginika yona wena ayikho imali owake wanginika yona njoba ngichaza kwimanje ngiyayisebenzela mina mana ke sisho ukuthi uyahlanye uSandile ayikho lento ekhulumayo angazani namali yakhe mina ayikho nje imali anginika yona lo ngiyayisebenzela mina nginemali zami angazi ukhuluma yaphi imali kwakona nje ngathi mina ngidla imali yamafa mina imali sisi usho ukuthi ubhuti wami ngadla 350,000 yedwa asho ukuthi usungawubuza kuyena sisami nanihlala nobabili kaloku yes ngihlala naye njengoba ngikutshela utholwa yimina lo muntu lona lezi zinto ayigqokile yimi ufuna ukuthi kule 3 years nihlala no2 wafike ngenayo nje ishumi angazi ungabuza kuyena phela kodwa sihlangana nje okay so kuleyo muzi ka 100,000 unalo ulwazi lawo imuphi umuzi lo nihleli kuona yebo wona lihle osho ukuthi lo muzi sihleli kuona wakho yebo mana ke Sandile ekhaya mfethu manje why ubusu awusalikhumbula ekhaya imuva lakho yini noma usaba ukuthi wona kwenzakalani mfethu yebo impela bona kangayi lo ngasingakhuluma siqinisekise ukuthi bese ngisenqena nje udadewethu njengoba naye efika nje ngingenani utsuku manje ukuthi kuzokwenzakalani ngoba naye nemoto naye ngingagcina ngambe nayo sinayo isihleli futhi kanti bayona iyangithusa manje le moto yaba le moto leyo iyababa awuyiveza uJix camera okuyababa wethu le moto iyangibhida mase inje inondothusa iyangithusa nje mase inje iyangithusa nje manje wathini kumina wena wathini wena ukazi uzusho wena ukuthi awunamuntu selekwashonelwa abazali buwedwa hayi ngiqambela amanga phela angiqambela amanga phela iqiniso lihle namhlanje Siphume uSandile ubenje mina akasawazi ukuthi bengenjanga yabona njengana angazi ngathi ukutheni kodwa engenjanga wena usuku wamnyama ibala lakhe lifana nelamani mabutheni ngosenje uyangithusa ubefana nawe ubefana nami nje right kuphela hayi ngosenje uyangithusa mina
kodwa uqabelo sisazothi yamondla umondla na Ngiyamondla. Umondla kanjani Ngiyamondla. nje? Umondla kanjani Angazi nje? phela awu Nkosi yami mina othengayo la ekhaya. maye nje Yimina wena othengayo uzibona la ukuthi ekhaya. njani futhi ungena nje imali yasekhaya imali yasekhaya Yayisebenza mina. sis Yasebenza shem mina ke Inkinga nginemazami. nawe. Shem. Inkinga Ngakuvezela mina ngisho ibank account yami. anginandaba Hayi. imali yasekhaya le Akusi imali yakini. Hayi, imali yasekhaya, Angikaze ngidla imali mina yamafa mina. kodwa uhlala lapha Mana, kophahla wena thina sinayo Usandile uthi kunemali ayinikeza wena uyakha kini noma usuqedile. Wakha ngayi yiphi le mali owakha ngayo? Hayi. Mina ngazani namali yamafa bandla ngiyacela bandla ngingalinge nje ningifake lapha. Okay sisi ikhona imali wayinika uSandile. Hayi angikwazi lokho. Okay. Eyamafa ngiyazi. Okay Sandile wamnikeza kanjani noma wamsendela usanayo kodwa iaccount wamsendela ngebank noma wenze njani? Hayi ngamsendela ngale ibhenki ngamsendela ngale ibhenki imali wayithatha wayibeka ngakuyena waseyena wabuya futhi ezongitshela mina ngapho ukuthi hayi khona sakwenza ngale imali usazobuya ngibuyise uzozobuya ngamkhokhele leyo. Okay uthe ubani igama ngiyalikhokha uthe uSibahle uyabona ke Sibahle kule imali uSandile athi wayisendela wena ufuna sivumelana awuyazi angithi Angiyazi. awuyazi ayikho futhi into ehlanganisa nemali wayisendela uSandile Ayikho nje futhi wena uSandile uyamondla yebo ndliwa mina. ngithi uyamuzwa siphumela. Okay sisi ke angithi Sandile uthe wamsendela ngebank ngizocela ke sisiwami omuhle uzongprintela sizoprinta manje ngeapp uma ungena iApp usungena emotweni la sishonele emall siyoprinta ama bank statement singene ebranchini sizodinga ama bank statement akho ukuthi siwabone ukuthi ngosuku olungonyaka ukuthi ayikho nemali yangena kuwena ukuze into ekhulunywa uSandile sizodila naye eceleni singakufaka entweni engakuhlanganisi. Sandile imali wayisenda imali engayisenda ngasenda 250. Yeah. Okay sizodinga ke ukuthola ukuthi lesikhathi uSandile asenda ngaso imali ayikhona imali u250 elingana nebank statement yakho. Ngize ngikwenzeke lokho ke bandla. Ngize ngikwazi ukwenza. Angithi uyezwa siphumela. ngiyokwazi ukwenza kanjani Ngeke ngize ngiyiphufilayo ukuthi Kumele ngize ngiyiprove kunini ukuthi mina ngiyisebenzela. Kumele ngiyiprove. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza lokho. Uzokwazi Ngeke. sis, Angeke wena uzokwazi ngize. ukwenza. Shuthi hayi, shuthi uzongikhuthula. Ushathi ngokhuthi Angeke ngabo ngizokwazi. Siwena othe wena awuhlayikho into ehlanganisa nemali wayinikezwe uSandile. Ayikho vele. Manje uyini ekwenza uthi ngeke uzukwazi ukusiprintela ama bank statement? Ingoba ngeke ngize ngikwazi. Asikho isidingo sokuthi ngize ngihambe mina ngiyowenza ama bank statement nani. Kumele Ukuze ukwazi. bonakale imali zami Kumele ukwazi engiyisebenzayo. ukuze sazi ukuthi imali yakho uyidlala. Wesisi uyazi ukuthi kunento ebuhlungu ekhona mhlambe nihleli la uma sihlalisana ngazi ukuthi nihlele kanjani la nihlele sihlala kanjani akufuni ukungena kuloko ubhuti lo ngizokuchazela lento ubhuti lo imali yababwabo bobabili noSibahle nolokhuzana noSiphumela imali yababwabo bobabili and kule mali lo wabaleka nayo uqeda kushona ubaba wakhe uma wakhe uyagula ngaloso sikhathi benethemba lokuthi uma kuphuma le mali kuzolasha uma wakhe uyazi Siphumela ukuthi uma wena usashona Akazi. uyakwazi Awushuma isabhuku. Ngikwazi. Uma sewashona. Thank you. Ungona uzokhala manje. Yo, akho nje ibhlungu. uyazi ukuthi uma wena usashona Hayi ngikakwazi. imali nisayibhalisa nehlane ninyuka noSiphumela nanizoyenzani into yokuqala mayiphuma imali Ayisasithi solungisa sithi solungiselo nje uma lapha nalapha entweni zakhe ukuthi naye akwazi ukuthi le khona be right. Sasa mama sisibedlela una ukuze ezosinda ngoba umbona ukuthi uyagula. Kwanini uthuka mangifica senimngaka ngisho ngemncane. Kwenzeka iphutha njengoba ungibona nami senginje kwakudla lokho akusadleki kwabona kusokudla nje kancane ukuthinta lokho ukwenza nje ukuthi kubambe izithunzi ngoba akusadleki ngisho ukulala ngiyalala leso sikhashana bese ngiyavuka futhi kuba ngathi kukhona umuntu odlulayo leduze kwami kanti iyo yonke lento nisuke nifuna ukuthi ngifuna mina ukuthi ngibuyele ekhaya. mana wena inkinga yakho yini indlela yakini awusayazi Hayi ngayazi indlela ekhaya uma inkinga ezasuke zaqhamuka endleleni phela nangaleso sikhathi nawe uyiphambanelwe ikhanda ukuthi hayi angivele ngenze ngikwenzayo ngoba vele mina engikhona ngimdala ekhaya
iphutha-ke lapho-ke nelaba khona asuke ngakutshela mina ukuthi mina vele ngikhona engimdala. Sumdala manje. Sumdala manje kimi. Awusekho wedwa wena. Sumdala kimi. Ukuba bafika ngala usisi wakho nalabantu afika nabo sebezongena namakhamera ngithini ke sithunzi samveleke. Njoba nje nizong-expose ke manje. Sorry ke wesithunzi. Angeke usitshele ngesithunzi usagoloza nama-bank statement and angidlulile kuleyo nkulumo. Ama-bank statement siyawadinga. Wona-ke siyawadinga. Awukwazi ukuzosikhulumela indaba yesithunzi la kunemali efunekayo. Hey babo. Hayi lokho kuzokwenzeka sesikhululeke. Ngasho ukuthi Angazi-ke noma mhlampe mhlampe ufuna uzothathelwa iy'nyathelo ey'thize yini umthetho ongaphezu kwethu. But thina umsebenzi wethu ukuthi into siyikhulume silungise sisasodwa. Kodwa futhi uma ukuthi uyasihlula nenkani khona isigaba esizokudlulisela kusona sinayo inkinga nalokho. Kwenzeni lokho niqhamuka khona nje nizongisola ngey'mali zamafa. Ngithi mina ngokutshela into esimpuli ngakubuzisisa wathi imali awuyazi sengithi mina siprinte nama-bank statement. Ngiyasho ukuthi ngeke ngize ngikwazi. Why nifuna ukubona iy'mali zami mina? Why? Ziphi zona? Hayi bo. Angazani namafa mina. Ngoba lezo mali kwakuzezethu. Hayi tampazi idla nentombi ayifica ngaphambi kwami. Not me. Ulo 3 years wafica nje ngoba ekhaya uhamba no 3 years uzozofika kuwena. Phela ngazi ngani mina ukuthi uzalwa nani? Ngazi ngani? Okay, wathini kuwena uSandile? Wathi yena akasenabazali. Kwakona ukuthi ubesaphila kwama wena ngikwazi lokho. Wathi yena akasenabazali. Uyedwa vo emshadweni. Angikwazi ke yabo lokho eningifikela nakho namhlanje ngiyakweshwama. Imuva lakhe usukaphi umayesho amakhaya ukuthini? Ngazi lutho ngaya kangitshelanga lutho. Wahlala nawe nangamali uma uphuma apho qhamuka. Ngizowenza njani? Ngamthatha phe umuntu ke mina ke. Ngoba ubona imali. Okay, yipi imali? Ibo. I know osiphume ekhululeka. Le mali izolunga. Yina yenzayo ukuthi yazi nginembuzo eminingi man. Yina yenzayo wenzani? Njobe kanje nje wenzani? Masamba kusasa uzovuka enzeni? Wenzani uSandile? Uyahlala nje la ekhaya ngihambe ngimsebenzini mina ngosebenza njengenjwayelo. Phela mina ibreadwinner la. Mfethu awubuyi ngane ekhaya. Utshela umuntu ukuthi ethu yakonje ethu yena ibreadwinner awubuyi ngane ekhaya. Inkinga ngiyamthanda. Yo nakho nakhe. Luthando lokho lusawuhlayisela. Mfethu nomndeni nje. Nazi ingane zakwenu bakhona abafowenu futhi emuva abancane. Yini inkinga Sandile? And wena omdala yini inkinga mfethu? Inkinga ngiyamthanda. Manje ngihamba. Bekuba ngazi ukuthi khona okufanele ngikuthathe ngemuva. Yabo nje akuhambeki. Ngisho njalo akuhambeki. Angathi ngahlezi nginayo. Ungathi ngahlezi nginayo. Njema sekutshela ukuthi uyakondla nje. Unuhlelo kwehlala nengane zakini. Iyokuhlwa yithina kongenani. Wona athi sayisebenzela. Sisi ngiyazibonisa sisi. Benike phi sonke lesikhathi mina ngimondla. Senzoqhama senzomthatha. Bese mama kade sifunda wonke. Kamuka nje usuzothatha. Sizomthatha phela ubhuti igazi lami. Hayibo umfowabo igazi lami. Bebe ngephi sonke lesikhathi. Nambe ngisebenza ngiyeka model. Sengitholile ubengamazi bamthola manje. Ngimthola manje. Okay, awukwazi kumkhuluma Sandile. Nje manje usisi wakho uzokulanda, uzolanda namhlanje. Uyafuna ukuya ekhaya? Hayi. Angakafuni manje ekhaya. Ngcono yena ngoba sesibonene naye ukuthi usakhona uyaphila mina ngoba ngiyazi ekhaya ngizoqhamuka ngize. Uzoqhamuka wathi mhlawumbe. Ngone ngane zasekhaya ziyadinga lapha njengobhuti omdala. Nathi sizakudinga njengobhuti omdala. Njengoba kade njengoba ngisho nje sisi ukuthi inkinga ngiyamthanda manje mengihamba akuhambeki eduze kwakhe. Mosombi uzomkhohlwa ukuthi ubukamthanda. Akuhambeki. Uzokhohlwa sisi. Ngafa shela. Yazi mina lento angazi noma ngiyaqala nokubona into enje. Lento iyangidida mina lento. Angazi ukuthi Sandile ngizokubuza ini. Indlela oyiyona awufuni ukuya ekhaya. Imali yakini wayidla yonke. Imoto iyabulawa yile moto. Hayi imoto le. Okay, siphume yayiphila le moto. Yayiphila le moto ingena kwantu iright nje kuyimoto eright ehambelayo.
ingenanto wayithatha yena hamba nayo nje maseyinje njoba ahamba nje emva ukuphuma kwemali wahamba edriver wahamba le moto i-right ehambe ekhaya hambe ekseni ethi wakhona uzilungisa le moto wathi yaba le moto makoti wathi yaba imoto eyakhe angithi uyezwa ukuthi akuyona yakhe imoto yababwana imoto yakubo ngikuzwa ngani lokho manje ikhandi ngikuzwa uyakholwa noma ukukholwa angazi ukuthi ngiyakholwa noma ngikholwa angazi akutangani futhi nani kodwa akayindawo njalo nephumo uyamondla nje iyona nto ohlala umele ngayo ukuthi uyamondla aniboni ukuthi ngathi uyamondla mbobo unjani ingathi unjani yambo unjani wahambe ekhaya ngekho nje hayi angikwazi ke lo kwayi mina ngiyanthanda vele nje ngamthole nje ayikwazi vele hayi ayikwazi bawamthole nje hayi ingakho ngisho ukuthi sho thambani yobuza le ayethanda nayo before la uzobela uthule nje uthule ungasho lutho nikhuluma nje uzobela uthule nje ungasho lutho uyithule hayi manje na kwasi ngasuke ngaba nenkinga manje nje ububona nje ngaphinda futhi ngadlala nabangani futhi ngihlala nabangani siyakusenza kahle imali yakho yaphelela lapha enye nje wabe ngathi uzazi kwayiwena kuqala wazi ngokwenzakalani hayi imali enye yagcina ngagcina ngihambisile nje ngakuyena usisi leni sisingeke mfethu angeke awukhulume mfethu iphi imali kanti vela ke nabangani iphi imali kanti sisi angazi ngifuna ngithini ke manje ufuna uthethe inyani khuluma iqiniso inyani yani eyokuthi imali wayenzani ibo ichashe yabo namhlanje ngahlolelwa yabo nelanga ngishisa kanjani yabo nelanga ngishisa kanjani sami yibo hayi cha shem kuyashisa ke manje la endlini mina uzonitshela iqiniso niza nokushisa nje kweni niza nokushisa kweni ngivele ngishiselelwa nje wesisi noSandile niyazi lento ibinto ebukwabantu uSandile yebo njamanje nangu sisi wakho sekuthulile ugoloza ugoduka ugoloza ukukhuluma nje iqiniso ukuthi kahle kahle empilweni yakho kwenzakalani bazothini abantu bakini omalume abanje ihlobo zakho zizothiwani manje kufanele kuthiweni ukuthi sengiyasaba nanokubuyela kubona ngoba manje kuzothiwa wena wasuka ngwamosha plus njengoba futhi nginje futhi yabo nje angazi ukuthi ngingabuyela kanjani ekhaya say right nje ngisahlele nosisi sahlele nobaby la sa right ngisahlele nobaby ngoba usisi uqhamukile ngimbonile nasekhaya ngiyakwazi futhi ngizoqhamuka ngize ekhaya okwamanje nje ngisacela nje ngihlale naye ngisacela nje sisi uhlala naye sacela uhlala naye awukwazi mina ngihamba naye nomhlanje asike sibona ngisho uthanda ungathandi ngihamba nawe asibona phela angikwazi ukushiya mina ngikubona ukusisimo ukusi hayi sisi asizuphikisana angifuni ukuthintana ngengweni sothintana na okay leyo kuhamba ngiyayizwa kunento serious kakhulu la esizele nawe usibhalele ngayo okokuqala sekutholakele nangu usumtholile fanele kukhulumeke lento emali sesazile mfethu kuzodlala ngalo mhlawumbe ufuna kuze kube kanjani kodwa azile kuzodlala la imali ke ifunekalayo nje manje azile nje kuzodlala angifuni futhi ukuthi yabo nje ngisakhuluma kahle angifuni futhi ukuthi kuze kube nento mhlawumbe kufanele iziyenzeke angifuni mhlawumbe lento izibe no part 2 kuthiwa kufanele sihambe siphinde sibuye ngeke sibuyele into eyodwa nje manje kufanele kukhulume indaba yemali ukuthi le mali akuyona yaSandile akuyona yakho le mali eyakubo kaSandile yengane ebhekelela ikhaya lakubo la kaMkhize so lento yenzayo ke ijule kakhulu indaba le mali so lento yenzayo lokhu sidlalisa umagala ophusisa le angeke sisisize kungcono kube mhlawumbe sikhuluma ngemali ethiwa bekuyaSandile mhlawumbe wathola urafu aba kwingozi mhlawumbe abasenendaba ke kodwa manje sikhuluma la ngemali yasekhaya sikhuluma ngemali yasetshenzelwa umuntu omdala wazi waba na 60 years yaphuma imali yakhe sebenzela izingane zakhe ekugcineni ke mina nemali senivele nayiboxa nje kalula kanjani kanti mhlawumbe kube uyashona sisi ukuthi hayi bhuti imali mhlawumbe ngenza ukuthi kodwa ngisazama ukuyihlanganisa ngabe ngiyezwa hayi ukuthi usitshela ukuthi awuyazi ngumuntu mina nosiphume umuntu and esitorini sakho kuyezwakala ukuthi vele noSandile wakhuluma into engaqondile wangalisha imuva lomndeni mhlawumbe wena ungasho nje ukuthi hayi
bhuti wami imali ngayisebenzisa kanje yabo ngoba phela nawe ungazi awunalo icala ngoba ungazi angithi ayibo yonke so kuphela mina nje ukulindela ukuthi usho ukuthi imali ayingiyayazi bhuti imali cha yagcina isebenza kanje nakanje ngoba vele uSandile engakuchazelanga lutho nami nje kuyimina ngithandana nawe ufika uphethe imali ngeke nami ngikhathalele ukuthi uyithole kanjani uma ungichazela ukuthi hayi imali yami kanje awu phela mama ngiboleke noma 20,000 lapho ngeke ngizokufihlele futhi nomunye umuntu ngobani angazi so wena ukhuluma kona sisi ukuthi hayi ngoba vele ngangazi imali kodwa ngayisebenzisa kanje ilokho kuphela sisi yabo ngumuntu sabantu yabo sabantu abamnyama sikwazi futhi ukucindezelana sodwa wayenze njani ke imali sisi Sandile njengoba sengichazile ukuthi imali anginika yona ngangazi ukuthi eyamafa njengoba ngiphikile ukuthi eyamafa angiyazi okay angiyazi eyamafa okay kodwa iyona le mali u250,000 kona banginika okay yeah yes why transfer nje kumina okay ngakha ekhaya manje sekuqediwe kwakhiwa then ke le enye ke besiloke sithenga ke la endlini igross ake because sonke lesikhathi ngeke phela ngiloke mina ngikhipha imali yena naye mela afake okay siphume mancane mawakhe sesekhaya mhlambe wakha kini straight noma mhlambe umuzi wasemakhaya enohlela noSandile ngifuna wakhe kini balithini wakhe endlelani ngakhe ekhaya kini yebo uSandile vele uyazi ukuthi wakhile kini ngawo le mali akutransferla ayikho into angayazi ayikho into esingayiqoqa uyaya kini mhlambe lo wakhe khona emakhaya uyakwazi ukwehle naye nje angikaze ngize ngedle naye but ngamtshengisa nje sabuya okay kodwa ke imali wayisebenzisa kuloko yes so sisi wami bephikani pho ukuthi imali nemali wayisendela uSandile bengiphika kwamafa mina ukuthi eyamafa angiyazi okay eyamafaki ngicabanga ukuthi usuyazi ukuthi le mali osendela ngoba sengiyazi ke manje eyamafaki sisho ukuthi imali yona yamafa osendelwa so kule mali ke sisi wami sithini kufanele sibe nento phela kufanele iyafuneka lo mali naba abanikazi bayo engayikhokhi engakhe ngayo but lesa sisebenzisa la endlini bengidla naye phela Sina sifunayo hayi phela ngiyazi yonke ke mina wazi malini wena imali nje engayisebenzisa 750,000 siyadinga hayi mhlawumbe iyafuneka siyacela okwangempela futhi siyacela lo ngicabanga ukuthi mhlawumbe futhi mina into engingabasiza ngayo umndeni waMkhize osiphume ngoba kuyacaca ukuthi uSandile ngathi usiza kalidingi futhi uzibone right mina bengithi masifika mhlawumbe uzokujabulela ukubona ingane yakwabo wafisa nanokuthi mhlawumbe akhumbule nekubo and usayithole nanoma ukuthi akasekho kodwa konke lokho ngathi akumthindi ngase sengizokucela mhlawumbe siphuma ngisafuna ukungena kakhulu yena uSandile ekuthenini abuyele kubo mhlawumbe mina ngizokucela sisi ukuthi sibamsane ekuthenini kukhokheke le mali bese mhlawumbe sihlukana niqhubeke niphile impilo yenu no siphume kubo baqhubeke baphile impilo yabo iloke ngokucela nje manje la ningawenza ko owalo 150,000 ingawuthatha sakhe ekhaya hayi le enye kayi angazi useyena mhlawumbe ungenza plan ukuthi iko kanjani wesiphume kule mali uhlelo lalithina after ukusiza uma wena ngokufanele nihlukaniselane nonke yayithini into yayo omele kangamela ngasihlukaniselana kwakumele sizuma sibese sifusumuza wasekhaya okay ayingekho into ethi kufanele imali ihlukane yayiphumile nje yona kuthiwa sizovusa umuzi wasekhaya basingasiza ngoma futhi nje manje ayikho into yagcina yenzekile ngomuzi wakini ayikho nje ngiyothuka manje ukuthi usisibahlele wakha kubo thina ekhaya sinambusi sihlala kwaNdru sihlala kwaNdru thina ekhaya kodwa ubhuti wakwaZulu ukusibahle ukuthi awukho kubo ekhaya sinalutho sizolungisa sibuye sibone ukuthi senza kanjani ngoba sesibonene ukuthi siyolungisa ngani ungenalutho wena awunalutho wena uzolungisa ngani amandla endoda wapheli sephelile wakho umubona ngabe savuka wena njengoba unqaba nokuthi sihambise ekhaya uyobona ukuthi sithina sihlala endaweni enjani wena ukwazi ukuthenga umuzi awukwazi uyokwakha lo sifumethini ukuthi sithini thina senza njani
othi senza njani thina uyazi bona ukuthi usakhumbula ukuthi washiya ingane emakhaya hayi ngiyahlolelwa ke yebo sisi usayikhumbula kona yona isinga ingane kangakanani ibuza kwaleyo nto ubaba ingane kanti yazi nande yakwazi ukukhulisa ingane kodwa ingane anginayo ingane unengane wena yebo mama nginayo ingane ngale hayi ngathi nginingi kakhulu usingifihlela bona ke manje sazobuye sixoxe nini isiphi esinye isikhathi sokuxoxa kodlula lesi nanengane omancane sisi omancane na ukwazi usho njalo uthi ngemancane lento le iserious kakhulu futhi ibhlungu awume nje kancane uma uthi nani benihlela indaba engane awume nizoyithola yini awume okwamanje qhubeka siphuma manje bhuti yasikhumbula yini ukuthi washiya ingane emakhaya yebo ngiyakhumbula bona sekungakanani ukubuza kubani lo abantu baba ingane la imile noma wena imina kutheni phozo kuza kumina ofuna ugoduka uye ekhaya kodwa uyazazi kunengane uyangazi mina ukuthi ngayeka isikole ngoba ngifuna ukukhulisa ingane yakho nakubo koma ingane yakho bayiletha lapha ekhaya kodwa bayazi uma akasekho nako kumele ngenze njani ingane ngala kumele ngiyesikoleni kaseke isikolo mina ngoba ngifuna ukukhulisa ingane yakho siyangibuza yazi ayiyeka ngawe ngaze ngathi nami wafa kudala anginangane mina ngiyanizwa wait ngiyanizwa niyakhuluma ingane like serious yebo sazoxoxa mama ukuthi kwenze kanti nempela Phila ubani wena akanamndeni akanalutho kanti wena ubani ngempela hayi ngeke awukwazi uphike yonke akanalutho akanangane akanamndeni uyena nje wena wava qhamuka nje isidulu nowe ayisho ukuthi ngihleli nesibongi mina engasazi ukuthi ubanda 3 years zonke ngihleli nawe ngifihlela ukuthi unengane qamba amanga uthi wena uwedwa kini washiya ingane no 5 years ingane like serious ingane seyazi yonke into seyazi ukuthi ubaba wakhe kodwa manje asamboni hayi namhlanje angazi ngempela ngivelelwa yini siphume kwakuna 5 shuthi iqala isikole nje vele akasekho Sandile Basandile usawumuntu awungibuki cha ngibuki usawumuntu usawuyena manje nginamahloni nosisi lapha ukwenzeka iphuthi ukuthi la akwazi amaphutha khali la khuluma khuluma amaphutha ngaka khali la ngeke awekho amaphutha nje wadla imali yakini kwaphuma imali yababu wakhe emsebenzini wabaleka nayo waphunguka wangafona walahleka wangazi ukuthi ushonephi ngapha ingane ushiya ingane incane ina 5 years amaphutha konke lokho imali ayisekho wayinikeza umakoti wakho la ukuthi ayi ngeke bafethu ngeke muthi awuchazi nami ngilindele phela ngifuna incazelo nami Uzuteni nami la uzobuza useswakho ukuthi ingane kona isingakanani ima uzicabanga manje ukuthi umzali uzele futhi ububuka uhluba bengamkhumbuza ukuthi unengane bengasazi ukukhumbula ukuthi unengane babe ngambuzanga ingane yakhe akasayikhumbula ukuthi unengane hayi ngiyikhumbula sisi akusho yena ukuthi ayikhumbula izenzo zakho azisho ukuthi ayikhumbula nango ufuna ukuya ekhaya kodwa waza unengane wayishiya ihlola ke le hayi ngiyahlolelwa namhlanje hayi no wonder ade ngicobeke kanje ade ngizocotshwa ilento ingane yo hayi ngiyazile umlomo iphinde ilungiswe umlomo okay yini elungiswa ngomlomo la ngoba uphikayo ayishema ngisazi we uphika ngithi okay sazoxoxa nomama hayibo khuluma manje khuluma Osandile into ebalekile nje manje ukuxoxana nomama wakho lo noma ukuxoxa nosisi wakho ngeenkinga zakho anandaba nami wena into ebalekile le uthi hayi indoda akwazi anandaba nje nami into ebalekile kuwena ukuthi mawuthi izinto ezoniwa ngomlomo ilungiswa ngawo usho ziphi izinto ezilungiswayo yebo njengoba ngangumfihlele nje ukuthi nengenani sorry mina ngishaya isigaxa zekhila uyeka ukuthi ulungise lezi zinto ngomlomo ozenziwa uwena zakini nosisi wakho uthi uzolungisa zomuntu wakho ohlala naye okepite naye la
hayi ngiyazi ukuthi usisingeka ngilahle mntakama mase mengiqala ngikhulume ngala kuqala bese ngibuyela ngapha kena ngeke ngilahle mntakama buyela kini ukuze nokhuluma kahle lento kini buyela kini yebo hayi ngizozama namhlanje hayi sizotholana emafoni kanjani uthi sokhuluma kodwa uphinde usotholana emafoni shuthi awunandaba nami ngoba nami ngiyakwazi ekhaya hayi sizotholana ubukade ungayini kanti yakwazi yini iminyaka ingaba wathi wagodwa ingane kanti yakwazi yini ngasuke ngamosha imali ingako ekhaya ungena ngemali noma ungena ngeenyawo zakho ngoba phela umuntu nawe wasemhlabeni uyalingeka ayikho into edlula ikhaya Sandile noma ngabe umhlaba ukushaye kanjani kodwa ikhaya lohlezi liyikhaya so ke wena ngokumosha imali yababo wakho usubona ukuthi balekele ikini ibhunguka duka iyiphi ingane engawenza amaphutha ngoba shuthi lento yakho ufanele sithathe njengephutha unayikhanda ngaphendula ngone ingane yakho ke Sandile usezwe igama layo ukuthi uba ingane sizoyibona igama layo salazi ukuthi uba sengale nakhe usalibala Hey. Hayi bandla. Kuba nyabona lapho into lingayo landini. Hayi. ngikhumbula ukuthi ikhona Igama layo ubani igama layo manje yasuke yaqanjwa noma wayo Hayi, shothi nezama ukuzayikhohlwa. hayi Iyonto yenzayo phela le. Bengakhohlwa ingane ekhohlwa ayithenza. Ekhohlwa uthi noma unobhuti osise ekhaya. Hayi bandla shema ngiyazi ke le. Angiyazi le. man yazi umuntu uyahleka nje lo muntu unenkinga lo Andanokuthi ngizotela bengqondo nawenzakalani. Kuphume ngeke Kodwa ikhondoro unenkinga uSandile wayena ndemona yena. uSandile uright unjani uSandile uvela uphansi kanje unjani uSandile Phansi nje kanje. Okay ayikho into off nje manje uright Noma ngeke ngazi kwenzala emqondweni wakhe. Sibuze kuwena ngoba uhlala naye uright manje uright wena omazi Ngimbone right kanje kumeni. Umbona right wena kodwa mina akungena ubhutameni maziyo lo sinje. akuwenge nje Engekho nje. Andibangi kusinje. Phela wena ngokumazi wakho umazi enye into mina ngahlangana naye nje mina. Ingathi umane ukuthi qhwi. hayi Understand. mntakama Uzolunga. Yini ezolunga? Ngoba unandaba nami ukuze kulunge kumele sihambe ekhaya. bonana Sobonana nini? ngasobona Uyobonela sizoshiya kulona lapha. Yabona sizoshiya kulona ilolo ufune kuhambe ulibona wena. Ukuthi washiye nini waze wahlaza igama lami. Ngiyakuvuma. ngiyaxolisa sisi Mawuzondisana ubona ukuthi uyaxolisa bhuta sami. Yo, hayi bandla shema. Umnuqolo lami ngizonika lona ukuthi uthathe into zakho sihambe sikoduka. hayi manje kusafanele siqale sixoxe la Okubalekile ukuthi uxoxe nomama wakho. bese ngiyabuyela And ngiyayidinga incazelo shema. Ngiyayidinga incazelo. Ngoba kuningi shutho ngifihlela bona. Ngikwazi mina ukuthi uba manje. yeah okay siphume ngiyacabanga ukuthi ngoba mfethu sesitholile ukuthi ukuphi mhlambe Sandile usinika usuku ngoba mhlambe ke vele ukuthi kube into manje like now ake simnikeze isikhathi esifunayo angithi siphume ukhululeke anytime noma inini mawukuthi uyabothi lesikhathi azosinika sona aka noma isithembiso sona akasifezi ngikhona eduze kwenu uthi ke ufuna ukuya nini uzoqhamuka nini ekhaya ngoba nje manje sokulindela even manje kusasa phambi kosukulindela kuzokhisimuzi sokulindela ngizoqhamuka nje phakathi nensuku khona nje ngolesibili lesithathu okay shuthi ngeke ushaye uFriday ozayo hayi ngeke ushaye uFriday ozayo uyamuzwa ufakazi wale nkulumo yakhe Yamuzwa. Sengiyavuma nje impela ngoba sekukhona lengane phakathi. Nampela ngumuntu wesifazane kuyazwela ngoba nakusekukhulunywa okwengane ke. Sungaya ke kini yobona ingane. hayi ngizobuya ngibuye mama Vele uzobuya. Uzobuya ze ubuzobuya. Vele uzobuya. Okubuya ke nje uzobuya. Lokhu simela ukuthi uzobuya ubuya okho kini la yakhona wathi udukile. Moya ekhaya. Eyona ndawo ebalekile ehleli kuyo. Hayibo. Uthula uzona ikhanda kaphendula.
Kokho inqunywa umlomo. Okay, sibuyele endabeni yemali ke sesikwena Sibali. Uzoyikhokha kanjani imali? Noma uzosinika kanjani? Sifuna ukukhamba ke manje. Hayi ngizoyifaka yona kancane because anginayo yonke manje. Nami ngumuntu osebenzayo nginezidingo. So mengihola ngizobona ukuthi ngihlephula kanjani ngilwe ngikhokha kancane. Kodwa kuzoya ngokuthi oziphumeye noma umndeni wami Khizwe uyabagculisa yini kulokho. Ngeke ngize ngivume ngeke ngiphike. Isawubuza mina ukuthi kancane yini yona le. Cha phela anginayo yonke manje. Kancane yini yona le. Ngothi kancane usho ukuthi ufaka imali ngoba kancane asimazi thina. Phela angani njengoba ngisho ukuthi nami njengoba ngisebenza nginezidingo zami. Mhlawumbe njalo ke ngenyanga ke sengalo ngihlephula ngo3. Nathi sinezidingo zethu. Njengoba udla imali esinezidingo. Ngo3000. Welokhuzana Sibali. Kunento ongayazi. Ngicabanga ukuthi mina nje mangingabuza umuntu kanjalo ngeke ngiphendule manje mangizazi izidingo zami nezindleko zami. Ngoba egcineni uzovuma phambi kwasiphume uzovuma into ezokuhlula. Lo 3000 oshoya ucabangile. Lento idinga ukuthi nje uyihlele sisi. Futhi mina mhlawumbe engingakuncamela noma nje ngibona kungangcono ukuthi level yokukhokha kancane ukhokhela laba osiphume. Angifuni ngelinye ilanga kuthiwa usuhlulekile endleleni ngoba izobe isikhathi si250,000 akusiyimali encane ongathi ikhokha ngo3000. Shuthi ungakhokha iminyaka emingaka mhlawumbe 4 years 5 years. So ke vele lonto izosinika inkinga ke endleleni. Mina mhlawumbe ngakucela sisi ukuthi mhlawumbe ukuzame uku-apply ama-loan nje ngoba umuntu osebenzayo mhlawumbe ne-payslip ayithola emsebenzini wakhe angazisebenza kuphi usebenza kanjani ngeke ngibuze-ke futhi kodwa ngicela nje ukwenzele kanjalo sisi uzame nje ukuthola i-loan omngcono at least-ke kube ukuthi mhlawumbe-ke leyo approve i-loan uthathe yona ubone ukuthi imalini esalayo okufanele uyihlephule ngo-3000 but hayi ukuthi isuke nosubanike u-3000 3000 bazokwakha ngani sulakhile wena ekini ngo-3000 labantu ukuthi abakhe ngani bakhala ngonaka ukuthi isimo sabo ekhaya sikho kahle. So umuntu uma umnikeza u3000 uqeda nje nokwakha unika u3000 ngeke uthenga ngisho ama-blocks ya2 yabo. So cela nje sisi mina mhlawumbe ungizamela indaba yilona ma uthi yakuhlula angazi uzama omunye umuntu ozokwenzela ngazi kodwa nje angikwazi ukuyivuma mina siphume manje leya 3000 at least akube nemali upfront mhlawumbe ozobenika yona at least noma ngabe u50 o-approvile kwi-loan yakho yabo kube ukuthi ke leyo usuyikhokha kancane ke usubanikeza vele intweni evele esingaphambili sizwana kulokho. Khona ngingazama ke kanjalo ke ngingazama kanjalo. Ngizama sisi. Okay, siyabonga ke siyayizwa leso xhumanani futhi ngizocela ukuxhumana nami. Yeah, uzoxhumana nami uzoyithatha inamba yakho of camera. Nawe siphume ngasoxhumana nje sobathathu kanje kule ndaba yokukhokha yenkokhelo. Ukuthi sizoyenza kanjani soyikhuluma nje sobathathu. Yalo muntu mina ngifuna ngisho ukuyazi futhi angifuna ngisho ukizwa ngoba uyena umuntu ade size ngaye la. Sandile sasicela ukuhamba ke uthini ke kusisi wakho nje amagama ongawashonile. Usesingena ngiyabonga usuhambile waze wasithola la sikhona nami ngisazobuya ngibuyele kuyena ngiye kuyena nami ngikuvalelisa ukuthi ngiyabonga ukuthi bafika abaka-TV bezokwazi ukukhuluma lento ngoba bekuyinkinga le kade ngibhekene nayo njengoba ungibona nje ngikhona sengazi ngaba nje unjani. Okay, ungaphenduli. Siphume. Hayi, ngiyakusho nje ukuthi ngiyabonga ubona ubhuti wami kodwa indlela isimo engimfica kusona asingiphathe kahle asingigculisi. Indlela engifice yona uba kuya ngokwami ngathi bengimthatha ngihambe naye ngibuyele naye ekhaya. Uthi ngeke ushaya uFriday ekezami.
lokho ke ngazokulungisa nje. Ma ukuthi uFriday ufike engafikanga sizozama ukuxhumana naye. Uzoxhumana nami. Asisazokuresponsa. Unayo kodwa ifoni? Yebo yona ikhona uBhobhobho nje. I know sibongile ngesikhathi sakho yezo. Sesicela ukuvalelisa. Sandile. Buye ekhaya ndoda. Buye ekhaya mfowethu. Khaba kudinga njengoba usaphila nje uphefumula. Uyazi ukuthi ekhaya bake befune ngisho ithambo lomuntu okade ashona. Kuthiwa nje masithole noma ithambo lakhe. Wena ke umuntu uyaphila uphelele. So ndoda siyakudinga mfowethu. Yeah, shintsha ke mnumzane. Izwa kahle sesisali zoqhamuka. Njoba nje kwathi ukusandile njengoba nandile sandile ekhaya. Manje ke mususishodisa ke. Landela igama lakho. Ngoba nje kwathi ukusandile wakulindela ukuthi njoba nanda nje izingane izokwanda zenza izinto ezinhle ekhaya. Ayizolona. Yeah, yeah. Siphume. Hayi, asambili. Siyabonga ke sisikhathi seniyazi. Usikadele yena ke okwalezi insukwane. Futhi uma engabuyanga mina ngiyosola wena ngiyothi wena shutho wena umenze wanga. Soqhamuka. Ngiphelele. Sale kahle. Hayi.